kunomuntu engibambisene naye ngelinye lamalanga kuke kwangena ucingo le-ex yakhe noma ngithi lo baba wengane yakhe. So mengithi ngiyayibamba le phone nothi ukuthi ngiyayi-answer agxuma ayihlwithe ngithi mina yini kwenzakalani ubalo phone hayi uthi hayi akulutho okay. Ngishiye kanjalo lento kodwa ngaphakathi kumina ngiyayizwa yangidla yabo. So lento isindala kodwa kulezi insuku ivukile. Ngathi mengikhuluma ngaye kwayimina umuntu o-wrong kwayimina umuntu onomsindo. Njengamanje angazi ukuthi kwenzakalani, angifuni ukuthi ngiyamsola ukuthi khona ayenzayo e-wrong cha. But kulesimo engikusona angazi fanele ngicabangeni, angazi fanele ngenze njani. I-advice mhlambe lapho kungayiphi? Ukuthi bafethu kuhluka ama-advice nawo wafana. Khona i-advice elethwayo for ukukududuza, yabo? Yeah. Bese kuba khona i-advice elethwayo for iqiniso. Uyabo nje kumina mawusuthe ubaba wengane yakhe. Uqedile mina. Ngokomthetho bafethu, asibeni honest na. Ngokomthetho kumele ukuze ingane ikhule kahle. Abazali kumele benze something what you call a co-parenting. Ngokomthetho ukuze ingane ekhuliswayo ikhule kahle kumele abazali ba co-parents. Uma usuthole uma wengane yomunye umuntu kufuna wena uthembe lo wakho ukuthi ngeke asaphinda lali nale yandoda. Kodwa mangingena ucingo mfethu awukwazi ukudinwa ngoba wena owayifaka kumuntu onengane yomunye umuntu. And labantu bobabili my brother umehluko ukuthi kuyenzeka umuve in noma uthanda noma wengane kanti uma wengane uxabene verse nobaba wengane baxabene kakhulu into yabo i-toxic. Uyabo kuyenzeka lokho. Kodwa today beyilungisa liyonto for the sake of ingane wena uzo-affecteka mfethu. Wena uzo-affecteka mfethu. Kodwa in honesty speaking kumele engabe uma sekukhona ingane ukuze ikhule kahle ubaba funa afone ukuthi ingane inawo no3 no4 no5 athi inawo kodwa uyashoda. Lento ye communication akumele ngabe iya breaker kubaba nomama wengane. Futhi mawuthandana nobaba wengane noma nomama wengane akufanele kugoqe athi ngeke ngiphinde ngixhumane nalona ngoba khona le ngane le. And ingane ibahlanganisa bobabili inguna phakathi. Enye into bafo kufuna bengabe uyifaka kuyona ube aware ukuthi uzifaka kwini. Ube aware because abanye obaba noma bengane bahlukana ngoba bexabene bendawonye. Mase kuhlukene izindlela wayale umyale baphinde bahalelane but hayi bonke. So kunezinto my brother kumele uyikhwelezele. Khona izinto ekumele ungazikhwelezeli empilweni. Ngiyakucela mina ungayikhwelezeli leyo ukuthi kufona ubaba wengane ngoba uzogcina ufihlelwa ngoba into angeke uzuyishintshe leyo. Ogcina ufihlelwa masufihlelwa kusuwenziwa impatha. Kungcono ngisho nalo ekuthiwa mangabe efona lo ngengane funa at least akhulume no partner wami. Yabo bekufona lo yakhulume nalo. Mangabe kufona indoda ibuza ngengane funa ikhulume nendoda yale ekhaya. Yabo kungcono lokho makufona uma wengane funa ukukhulume nonkosikazi okhona current. Isuke ingcono le. Iyayehlisa lento yemfihlo. Kodwa leyo ukuthi sihlukene naye kodwa ingane ibikhona hayi baba. Izwa ngamba. Ile advice engakhulunywa lengiletha mntwana. Inkinga iphutha lenza mfowethu ukuthi wathi kumina abasahlangani abafonelani ayikho into abahlanganisayo. And leyo nto angizayibuza uyo nje wangitshela ukuthi abasahlangani
ayikho into emhlanganisayo nokuthi ahlangane nanengane, wangitshela kanjalo. Awukazi uthandana nomuntu wesifazane ithi nithandana ediniwe athi angisakufuni akudume. Akaze enze lonto kwena. Yayenzeka. Abantu besifazane mfethu babefunda abayifunayo ngaleso sikhathi kuvuka into zabo bangasho noma yini. Mina ngithi shiya ukuthi omunye uthini ngomlomo. Nanamanje bakhona abantu abalaba ngibukayo abahlukene honest noma babengane. Yes, abanye omama sebeyikhulisela bona izingane. Obaba bahlukene oma bengane. Ubaba wengane usemove on and uhappy nomuntu amove on naye. Kodwa iqiniso lisele lithi ukhona uma wengane. Iqiniso lisele lithi ukhona ubaba wengane. Ngelinye ilanga uma wengane uzofona afuna ukukhuluma nengane yakhe. Ngelinye ilanga ubaba wengane uzofona afuna ukukhuluma nengane yakhe. Ukhethana ukuthi leti ikhulunywe ungafihlwa noma ikhulunywe kufihlwe. Ukhethana baba. Ayikhulunywe ngafihlo. Hlala phansi nomuntu wakho umtshela ukuthi awuna inkinga nobaba wengane yakhe but abangayenzi le engibengazi ukuthi imfihlo ngoba izomosha umshado wenu noma umathandana wenu. Akakhulume akhululeke as long as makuthinta indaba yengane nje. Noma futhi bezohlangana ngoba kubuye kuhlanganwa ngithi umehluke ngokutshelwe mase kuhlangwa. Ya ngoba kuyimanje ungalapho mina ngisegoli ngokutohoza ungalapho ngohlala ngala ngasefolweni. Hayi mfethu kodwa mina ngithi kuwena hayi wena kuphela. Ngithi mawuthandana nomuntu onengane nomunye umuntu lindela nje ukuthi ngelinye ilanga liyongena ucingo libheke ingane. Futhi liyongena ucingo oluthi ni right kubuze ngisho yena uma wengane kuthiwe ni right. Lindela futhi ukuthi ngelinye ilanga lizophuma futhi kulo afonela ubaba wengane ukuthi khona ukushodayo enganeni. Khona izinto abaphethe engafanele sizikhohlise ngazo. Yabo khona izinto engafanele ugoqwe athi umuntu hayi mina ngihlukena ngifuni lenja uzobabone belwa bese uyajabula nawe uthi awungcono baxabene. Yebaba as long as makukhona ingane idinga abantu aba strong to deal with leso simo. Cause lento yazisuka phi ubone ngathi ngiyayivusa. Isuka la ukuthi yena njalo mengabezwe isiphingo izikhathi zakhe faneke zibe u3 4 asuka ngaso. Ngamtshela ngathi mina yazi lento yakho mina kutshela angi-understand kodwa futhi isho something. Lezi ikhathi ohamba ngazo wena izikhathi zabantu abasuke bephuma emsebenzini yabo. So angisho ukuthi ngithini kodwa lento yakho yokuthi uma uhamba esiphingo uhamba lezi ikhathi angizwa kahle mina. Inkinga yakho baba uyazi yini ufike wathatha umuntu womuntu waphinde waba nesikhwele esikhulu. Kufanele wenze njalo. Ehlisa isikhwele. Ya hayi uqinisile. Ya ufike wathatha umuntu womuntu egcinene nesikhwele esikhulu. Wena themba umuntu wakho kuphela. Yabo ngoba lento ukuthi kugcine kulinyazwana kugcina umuntu indoda igcina limaza umuntu wesifazane isukela la. Uma singayikhuzi lento izoqhubeka kugcina kwenzeka umonakalo. Mfethu uma uthandana noma wengane lindela ukuthi uma wengane uzobuye ngelinye ilanga mase mhlambe ingane ifuna something uzoqhumana baba wengane but ngiyazi akutshele wena. As long as futhi uphinde ube nezibhadi ke mhlawumbe baba wengane avana asebenze ngaphezulu kwakho ugaxeleke lapho baba. Abe nemali abe nemali ngaphezulu. Uvela unjalo mfethu angathi masiye. La kuyinkinga khona mfethu. La kuyinkinga khona mina uma wengane yami oqala uyisosha but ngimthole ngayona isosha then so sithe utheme eyemasosheni eseqalile sesebenza angaqala ngangabe itype yakhe ngathi mina no izinto meze nje angivele nje ngihlehle kusakuhle la yabo noma ngaba ngamnandi uma ungane yami oqala lo ngaphinde ngamthola futhi uma wengane yami yokuqala futhi kuyena ngoba kuyena kokingane yokuqala mina bese kuyisibili komunye umama nakhona sahlukana ngendaba because into mengeke ngangayibona kahle noma kwakhona ukuxabana mina
ngiyakwazi ukwehlisa umoya ngihlehle yabo. So manje this time ngitshela ukuthi angisahlehla, I have to ukuthi ngithole indlela yokulungisa inkinga because ngohlehla ngize ngigcinephi. Hayi hlehla baba uphume koma bengane. Straight talk Problem bafo. Hlehla uphume ngoba isikwele sakho. Sasinayo ingane nalo phela manje. Ina 1 year and 4 Hayi months. usewuma wengane yakho ke manje understand ukuthi mangathiwa niyahlukana naye nawe uyomfonela ufuna ukuzwa ngengane yakho. So nikeza nalo ngane ithuba ukuthi afonele uma wengane yakhe betha check ingane. Kusebenza umsebenzi ongaphezulu kowami nje usushilo. Bafethu, awuyeke umuntu akhuluma noma wengane yakhe ngoba nawe maningahlukana uzofuna ukukhuluma noma wengane yakho mfethu yawo. Wena mangathiwa niyahlukana naye ngeke umfonele ucheck ingane. Ya ngafona ukuthi lezi ezinye enginazo mina kulaba zinamafoni ngifonela zona. Hayi phela mfethu lalela. Khona udaba oxoxa nengane. Khona udaba efuna ukuxoxa noma wengane. Yabona. Ukuplan ifuture yengane. Niyayiphila. Hayi la le good. Yemazo nifake intweni eningazi nizifaka kwini? Ukangena entweni ungazi ungena kwini? Uvuliwe umnyango kodwa ubheka ukuthi uvulelweni. Hey bo. Ngena baba but at your own risk. Ngena at your own risk. Ngena at your own risk baba. Umnyango yes uvuliwe kodwa enter at your own risk baba. Ngoba angikwazi mina ukuthi ngizoxeka ngithi umfoneleleni lokhuzana uma wengane yakhe. Liyazi igama ubaba wengane yami ufonele unkosikazi wami uma wengane yakhe. Bafana ngeke. Umfihlelelani phomi ukuthi bayafonelana. Khona ukuthi thatha kuyona imfihlo but unqene ukuphazamise emoyeni ngoba usekubambile nesikhwele ngathi ubona naye imithu nesikhwele useyakwazi unesikhwele uzothi mayekutshela ususidrama engekho uthi ngakho kuhamba ngo3 isikhathi sabantu abasuke bephuma emsebenzini ngo3 Sengiqala kahle akusona isikhathi sabantu abaphuma emsebenzini leso. Awu no right but kunezinto engafanele uzilandele uzofika kulelo zinga lokulandela ngoba uzolimala umqondo wena. Okay. Imuphi lo mafohla lo? Inyanga noma umprofeti noma umuntu noma usomabhizinisi? Hayi umprofeti. Oh. Cha Mike nami ngithi angiphawule yazi kuningi mina sengikubone cishe nami sengikulandele kusukela kudala kakhulu. Kuningi sengikubone ukwenza nami ngaqala ngathi kungingabaza kodwa kwathi makuqhubeka kwenzeka izinto ayingasho ngathi hayi yabona bakhona zikhona inyanga kodwa ayinansi ingqwele. So kuningi engacishe nje ziningi igaba engayibala ezintweni owazenza mina ngathola iproof ngempela ukuthi ayabona lo muntu lona uphiwa ngazi noma ngizothi futhi ngizoze ngikhothe mhlambe izibongo zakho mazethu indodana emhlabeni. So uyinkosi emhlabeni nasezulwini. So kuningi engikubona lokwenzile yabona nje kokuqala uke wa challenge inyanga ngale yanto khona lo bhuti lo wayegula lo wayefike nothuleleni untando omhlongo yes wakhipha 100,000 bezithi inyanga zizoyilapha le yanto wathi wena akekho umuntu ozolapha le yanto idinga udokotela then mayisebuya ebese kuzobulawa isource yayo wakhipha 100,000 wathi makukhona inyanga ezithembayo ukuthi ingamlapha lo muntu ayize nanku 100,000 ayikho inyanga eyavela lapho neyodwa. Uyabona nje lokho kuyisayini yokuthi bona babethi bengakwenza but wakuveza wena ukuthi okay ngizokhipha 100,000 othe ngayenza lento akasondela akaze kusondele ngisho yedwa. Okwesibili isigaba futhi engasiphinda lapha okwacishe kwakuse workshop hayi khona la kokuhlangana khona inyanga ehholo elithile lapha eThekwini. Zithi ziye Moses Mabhida zabuya sezi ice rink. Wayisho lento iseza kudala uyabona futhi lapho ngalinda ngathi yabona ke ngizoke ngibone ke this time wathi i-scam leyo nto leyo ningayi lapho kwathiwa hayi unomona ufuna ukuhlakaza into yabo nani kuthe sekushaya ukufika usuku lapho sebexabana bodwa ngibona ivideo ayingathuka ngathi ngayibuza ukuthi zonke lezi zinto mawusukuze usukuyithatha phi uyilandaphi
ngalendlela ejule kangaka ngoba akekho umuntu wabona kulabo abantu bathi bayasihlolela mabesho bona njengeinyanga ya njengabalaphi bathi bayasihlolela mfethu bayasicheckera kodwa akekho umuntu wayibona le nto ukuthi izokwenzeka bonke kodwa baya baxabana sebexabana bodwa lapha isigaba sesithathu usho ngisho my brother ngithi bafethu nihlulwa yini ukuhlola lalelani mina awukho umcimbi ozoba seMoses Mabhida ningasusa abantu koGoli koCape Town kobani iscam lesi thiwa awunomona ubhakani mazi bathuma abalandeli babo ukuthi abangithuke zingithuke izinja zingithuke ngibuye khona labaze khona balethe umfana owayekade kuyena wayeorganize ukuthi azokhuluma wangena umfana wathi kuyimanje athi ngikhatha kade sayina nje ukuthi kahle kahle wonke ama-artist awakhokhela zathi inyanga uyabona ke King ngabuya ngathi inkinga yeni nina inyanga mani full information nibiza umuntu bese yanigoqa mina mangifuna information ngene esigodlweni ayikho yonke lento ayi lapho impela yabona enganginabo nje lapha ekhaya ayibaze basho ngithi hayi yabona ke zikhona inyanga kodwa hayi ingwenya ke yabona ke lo muntu lona unikiwe lento futhi akekho umuntu engisambona esebenza kule level asebenza kuyo mina nje my King ngalikhuluma iqiniso kulezi inyanga ekhona KZN futhi ake ngingasho KZN eSouth Africa kulezi inyanga ekhona eSouth Africa ungenhla ngendlela osebenza ngayo ungenhla ngendlela owakhe ngayo kwakho mangingabuza even kubantu abakuma comment bangangifakazela lento abayishoyo yiphi inyanga eyakhe okwehlula uKing Bhaka eyakhile angisho ehlala eflatini angisho eqashe eflat angisho ehlala kubo eyakhe okwehlula uKing Bhaka nangendlela okune order ngakhona phakathi indlela izinto okusetshenzwa ngakhona izinga lokusebenza so ziningi izinto engayikhotha mina maKing ozenzayo engiyibonayo ukuthi cha ungenhla kuyo yonke into khona enye into futhi engayikhotha wathi kuzoba nokhetho lolu olwedlule wathi maqedwe ukuvota cishe waqedwa ukuvota ngazi ngobani kwaku10 noma kwakubani wathi maqedwe mina wathi ufuna ukungena ku live wavese walichaza ukhetho lunjengoba lunjalo ukuthi kuzowina ini kwi-national level ayathi ngimkhonzile uKing Mafos kuzowina ini ku-provincial ubani uzophatha kangaka bazoshiyana ngamavoti kanjani waphinde kwazoba icase kaKelly Khumalo icase kaKelly Khumalo yathi mayiqala kwenzeka kwathiwa uzoboshwa wathi uKing hayi leya case akulula ukuthi aboshwe wayichaza indlela eyenzeke ngayo wayichaza futhi nama delays wachaza even ukuthi kungagcina bathile kuleyo case kuyithatha isikhathi ukuthi ilunge nokuthi aboshwe wasichaza izathu zakhona wathi ingoba yini wathi mangabe ithinto le case lo muntu washona ispirit sakhe siyavuka silwele lo okufanele aboshwe wayichaza kanjalo my King so my King nje ngiyakusalutha kakhulu mina ngiyakusalutha kakhulu ngikubonile wenza izinto eziningi ngikubonile futhi ubone izinto eziningi sazokwenzeka zenzeke ngendlela osukusho ngayo ngicabanga ukuthi futhi kubantu abasebenza ngokukamoya uphezulu kakhulu ngoba akekho kulezinto oyibonayo noyibonile akekho umuntu wayibona ngibala mhlamba abaprofeti ngibala izangoma zinyanga abathandazi ngibala wonke umuntu osebenza ngomoya akekho umuntu wayibona lezi zinto kodwa wakwazi ukuyibona nangempela le case kaKelly Khumalo sekuyiminyaka kodwa ababoshwa abantu bakhona kodwa futhi icase yakhona ikhona ihlezi eniyahlehla njengoba wawushilo mfethu asikhulumeni iqiniso bafethu kungabizwa ozandi kubize olokhuzana otumelo kubizwe olokhuzana omakhelwane kubizwa amaphoyisa mase kuzoyeka abantu abawuthunji kungabizwa lonke ngabizwa uKelly Khumalo iyayenza kwaphela yonke lento isentadi kulabantu abawu2 yabo why bengabizwa la yangifita kakhulu nami impela yabo hayi spirit isiphezulu kakhulu yabo manje nje wasikhuluma uthinta lento ngale ispirit sakhona sesiyezwa lesi sigaba siyezwa ukuthi nakho beyithinta sesilaleleke manje ukuthi sithinta kanjani siyezwa balele labe khona oKelly balele bonke labo kodwa ispirit esigadile ayisiyezwa njengamanje siyezwa ukuthi awunakho beyithinta sesifuna ukwazi ukuthi kwenze njani hayi no sithinta in passing nje kodwa futhi hayi ngoba sisaba
kubehle ukuthi siyazi ukuthi silalelwe yabo. khona hayi my king, hayi ungenhla kakhulu baba, ungenhla kakhulu futhi yabo lento ke eyenzeka le Dlamini enye izinto nje ozenzile nozenzayo nonazo ngicabanga ukuthi izinyanga eziningi iphila amanga. Abantu abasebenza ngomoya abaningi baphila amanga. Uthola ukuthi abanye mhlambe banezimoto, imoto zakhona ezinye ziyakweleta, kwenzakalani. So impilo yakho cishe mina ngokuyilandela buka nje indlela ophila ngayo nomndeni wakho, unkosikazi wakho, nginokuyibuza ukuthi lo baba uyibalansisa kanjani lento, because ngiyawubona umndeni wakho uhappy, abantwana bakho, uyibalansisa kanjani lento yokuba umelaphi abenyanga phinde futhi umndeni wakhe ube warm ngale ndlela and umndeni wakho uyabonakala ukuthi uhappy. Bese kuba yiso futhi lesigaba sika Max la wazi wakhipha khona i-address. Lapho futhi ngabona ukuthi akusinombani ongenza lento eyenziwe uKing. So nje kuningi mina engingakubala, kuningi kakhulu engingakubala futhi ke ubizo lwakho nanomsebenzi owenzayo ngicabanga ukuthi wenziwa wewedwa. Mhlawumbe ake ngithe KZN wenziwa wewedwa ngoba bonke abanye abantu yebo bayazama ukwenza kodwa wena ubizelwe kuwona. Futhi ke enye into engiyinotice ngawe kuyaye ukuthi uma kunomsindo uma ukwayikhuluma into noma bekade kumele kwenzeke into embi ivele ithule ithi nya emva kwalapho ingabisenzeka vele kubopheke. Ngafunda ukuthi okay izwi lakho liyakhona ukuguqula into esuke ifanele kade yenzeke ingabisenzeka ivele ithule noma kade kunomsindo uma wayikhuluma into ivele ithule ithi du kungabe kusenzeka lutho. So hayi uphathe siyo my king, mina nje ngifuna ukudlulisa ukuthi prophet ngiz articulation yakho uyena ngempela hayi kuhlale kuzoba njalo uma ngabe sesiqhamukile sathi uyabo nje khonto engayisho inomsindo. Zaba uthule izinto ngaqala ngale yengane ucwecwe noma yile kaGugu Dlamini ngathi indaba kaCwecwe izoyigcina inyatheleka ngoba umuntu ohlukumeza ingane ungaphakathi lapha endlini khona. Izothi makubonakala ukuthi ngathi kuthi makubonakala ukuthi indaba engaphakathi ibise nje iphelelwa amandla. Akuyena uprincipal wakhe shwa yimina phambi ngathi nje akuyena uprincipal. Umehluko uprincipal uarrogant kakhulu. Akabafundi nje abantu uprincipal ubhetha ngani yonke kodwa akuyena okuthiwa uhlukumeza ingane inukubezwe khona ilokhuzana ekhaya uyabo. Ngabuya ngezwa lika Gugu Dlamini ngathi kwase kuthiwa kophuma abantu la bonke bethi uGugu akaphume justice for Gugu ngangena ngathi azikhathi justice mina ezangithuka inyoni mfethu yabona abantu yabo futhi mangathiwa ngiphika nabantu ngaba ngikhuluma ngathi bafowethu ngicela ukunitshela ke mina ngiphume eceleni uGugu ngeke azaphuma ngoba lento wayenza ngeke azaphuma bathi bethi kwafona umdulo wethuleleni wathi hayi King siyakholelwa kuwena kodwa khona into esiyenzayo njengamanje ukuthi uGugu aphuma akayazi lento ngathi hayi wemdumo ngani wami ngiyazi ukuthi uyakholela kumina kodwa into efuna uyazi ngami njengoba ngakhuluma indaba kaNtando ngayishaya emhlulwini nale kaGugu kusenjalo ngishaya emhlulwini nginika wena ke la ukuthi uma ilandele kanjani ngisho ngathola abameli baphi bazophela amandla abameli ngoba lo mjida wayenza lento ngeke asaphuma nangaphela kaphumanga nangaphela kaphumanga mase ngishilo nje emva kalokho yonto ivele bese my king nami ngisafuna ukuke ngivele njengenyoni ngizokubona ukuthi kanti wenza ngani yonke lento wathi ngavele nje ngisafuna ukufika ngizokubona. Ake ngithathe lapha uMatsele bese umbuzo wami nje okay ngicela nje ukufaka umbuzo wokugcina bese ngidedela no problem ngicela ukubuza my king lezi ingozi ezenzeka manje ezingaka yini inkosi yazo kudalwa yini ingoba zange zenze ukuthi ingozi zangoDisemba lezi ngoDisemba kusuke kufuneka igazi imoya isebenza kanzima egodlweni nasemdedini. So manje amaphoyisa abegade kakhulu ngoDisemba abasebenzisi kangabantu begadwe kakhulu ngingathi amaphoyisa celebrate ukuthi ingozi zehlile kodwa imimoya ebifuna igazi ayigive uphanga ibe yonke into yayisithi ke izoyishiftela labaphoyisa engasanakile kakhulu uJanuary kodwa from February kubheka le nakuba ngeke ngisho ukuthi ngeke isaba khona ingozi uyabo zizoba khona
but ngeke kusaba ilesiphithiphithi kuthiwe henye ngapha henye ngapha henye ngapha henye ngapha henye ngapha itekisi truck no ngeke kwenzeke kanjalo. No, Yeah. no, kuyezwakala kahle my king. No, kucacile. No, kucace kakhulu. Igazi bekumele liphalale ngoDisemba manje bekugade kakhulu ilokhuzana imimoya nayo inezikhathi zayo la yazi kahle khona ukuthi igazi lomuntu izolithola nini uyabo kuyaziwa vese Yes. ngoDisemba ukuthi kusuke kuvaliwe egodlweni kusuke kuphithizela so abantu bedaka utshwala kuba lula nakuyona because badakiwe vele abantu kuba lula ukuthi ibenzisa ingozi ezonyantisa igazi ukuze libe liningi igazi gada makuthiwa ingozi iningi kodwa uthi uyafika kwisini igazi lincane yenziwa yini lonto kushona abantu abawu-18 kodwa igazi liphansi lincane bonke labantu bophile kodwa liyathathwa igazi i-level leyo engiyi-understandayo uyabo liyathathwa igazi kufuze mase siyikhuza lonto kufuneka ikhuzwe so nje lana kulibale ngoDisemba bekugadwe kakhulu which is good ukugadwa kodwa engathi makugadwa mhlambe ngoJanuary mhlambe kuvele mhlambe kube makuvulwa ngoJanuary kuvele mhlambe kwenziwe ilento mhlambe kwenziwe noma inkonzo enkulu noma igathering emase kubulawa inkomo eziningi bese kuthiwa sithandazela unyaka wokuthula uyabona ingathi ukwehla ke ilokhu ukuthi izakwazi ukuqhubeka nabantu ngoba zingasebenzisa igazi lenkomo ngoba abantu bangabe besho ngazi ilinye kodwa ngekulungu emakuthiwa likho igazi usuke lifuneka nje shiya abantu abangazi lutho ukuthi bangathini ngegazi hayi cha kuyezwakala my king no ngiyabonga kakhulu khona indiya lalingihlupha la emsebenzini wathi hayi uzolibopha emhlabeni nasezulwini uwe lo wafona imini phela hey ayikhali kanje indoda mfethu hey wawukhala bu hey ayi yabona mawukhala uneyingane yabona wangigqilazela lona lathamba dobo abelungu kodwa ungafuni ukukhipha imali yokuconsulta ngithi khokha iconsultation ukuze ngingene esigodlweni ngiyicheke lena wagcina uyikhokhila kithi ngakho kamanje ngangisaba ikema lezi eyigcwela ngathi hey mawuhluphekile ugcina ushawa nala ungaboni khona uthi uyasizakala nto uyashawa hayi wena kwakho ngathi awuthi ke ngiprove nje ngamabomu ukuthi ngubani mina hayi lahlupha lona ngeliphendile ikuhlupha khona indlela esalibamba ngayo siyabonga kakhulu king niqhubeke nje niphilisa abantu ngiyabonga baba ngiyabonga akazi noma ngivele kushiye umsebenzi funa ngenze njani ngathi hey ngendiya nje kuphela ungazozoshiya umsebenzi wondla ingane zakho mkhulu ngiyakholelwa wena kakhulu hleli ngikulandela mbuka yonke into yakho mkhulu sengizame ngayo yonke indlela kunebhizinisi engilenzayo la engilizamayo mkhulu kumnyama kodwa manje angisazi nami ngenze njani noma ngiyeke noma ngiqhubeke kodwa nje ngithi mkhulu ngiyazi ukuthi one day mhla ngathola into yakho mhlambe noma isandla sakhe singathinta or isandla sakhe singabusisa mhlambe ibhizinisi lami lelincane ngizama ngalo mhlambe khona umehluko ngakho ngafa siqase libheke ibhizinisi uthi ilani ibhizinisi olenzayo mkhulu ngidayisa nje lezi zinto lezi ezidayiswa abantu besifazane lezi zinto zezikhwama lezi zinto ezincane nje izikhwama lezi zabafazi izikhwama lezi zabafazi yebo mkhulu yes just ukudayisa lezi zinto ezincane just ukuthi kube khona imali engiyitholayo kodwa nje kumnyama musu ukuthi kumnyama uzidayisa kanjani lezo kwama lezo uyabona nje mkhulu ngathi ngihlala elokishini so njengoba ngihlala elokishini ngiye ngi-ode mhlawumbe ikhaba mhlawumbe maybe mhlawumbe eziwu-30 abanye bakhona mhlawumbe befaka ama-deposit bethi hayi bafuna lesi emva kwalapho mase kanjani uzidayisa kanjani what form of marketing you do market your things ngisekhaya mfulu nje ngibeka ishelter esangweni then ngibeka izikhwama zami ishelter yani yini uyakhe ngani ishelter litende nje ngibeka itende nje lincane
Hey baba wena owehlisa isithunzi sebhizinisi lakho ngeke udayise izikhwama ufuna ithengwe woklama bese uyidayisela etendeni. Hlulwa yini wena ukulethi le account yakho ka TikTok la upost izikhwama zakho? Oh, shuthi mkhulu ngangisiza lokho. Ushawa imarketing wena ukuthi uvale. Imarketing yakho nje isiphuwa bra wami. Phuwa. Udayisela oklama. Kodwa manje oklama uzowadayisela emgwaqweni lapho ubetendeni. Aba endaweni umuntu uzothenga isikhwama endaweni kuthiwa nawe usithenge kuyena umsizi. Hawu nami ngithe kumsizi. Oklama bafuna istatus babo oklama manje. Wena ngeke ubadayisele oklama basendaweni etendeni. Ngoba umuntu osesithengile manje endaweni sekufuna kanti izinkwane lezo yidayisawa nawe umsizi uyazi uyangihlupha. Uyabo cishe wazi wakhipha imali enkulu uthi ufuna kukhanyisa izinto kanti ushawa istrategy. Mfethu uphusha la ko TikTok nawe. Wenza ama content nawe ngezikhwama zakho yabo. Mkhulu. Ya nawe uthatha ama video engathi uyilanda shine ubhale nawe ukuthi useshine. Uyabuya ubhale nawe uthi useshine landa izikhwama. U-edit video umuntu kade yeshine. Mina ngiyakuphekisa. Yabo edit umuntu beyeshine nawe ubuya khona. Bathi hayibo uhambe eChina edit uthola abantu abaprofessional abak-edited uyithi bhadla nawe lokuzana. Shaye kube mnandi ufake i-background right mfethu ubukhazikhazi. Bazongena oglamola ba-ode bese uyabakhoriyela ube neqiniso kuphela bakhoriyela. Umuntu uyochoma ngakubo nomunye uyochoma ngakubo nomunye ukuthi yonke into le-roundini itende umgwaqo umuntu othengayo ozothenga. Hayi ngeke mfana ushawa istrategy wena. Hayi mkhulu ngizokwenza njengobusho mkhulu ngiyayibonga mkhulu i-advice yakho kodwa mkhulu uyabona kube nginamandla mkhulu ukugcoba ukuthi mkhulu kuzo zonke izinyanga ezikhona emhlabeni fanele mkhulu ikhuleka kuwena ngoba mkhulu unalo iqiniso and abantu uyabenzela iqiniso. Ngiyabonga my brother. Wena nje awudinge lutho wena nje. Awudinge lutho nje mfethu wena. Udinga nje kuba strategic. Target market ukuthi yiphi ufuna ukuyidayisela. Izikhwama zokulama lezi mfethu. Yabo pushe kubona mfethu. Simple. Mkhulu ngiyabonga kakhulu asithethe lapha kodwa nje ngiyabonga kakhulu. Okunye ngizokuthinta enambeni yakho ngicabanga ukuthi le number yakho ka 079 uyatholakala kuyona. Ya ngiyatholakala futhi. Mkhulu ngiyabonga kakhulu. Ngeqiniso eliningi thina lekhaya mfethu. Hayi ngiyakwazi mkhulu. Uyabona mkhulu ngeke sesikhuluma okuningi la kodwa kunamadoda aphila nawe engaziyo ukuthi ukube mkhulu Hlasipe wena wawungekho wena ngabe mhlawumbe kumanje awekho. Kodwa ngenxa yokuthi khona wena aphila. Yabo. Ngeke ngiwadalule lana kodwa ngiyembona iqiniso lakho uthi hayi mkhulu uyaphila. Okuningi abantu sokuphile nabo and wabavusa ezimpilweni zabo wabasiza kunzima kumnyama kodwa wabenzela iqiniso. Lapho nje etendeni lakho mfethu hamba othenga ama-bottle ukukhula box omkhulu ulanda amakani lapha ya ko-Finish Cash and Carry naye endaweni lapho ufaka amakani ahlukahlukene ufaka amanzi amanzi athi umuntu bedlula mfethu bese ufaka ile zinto khona lezi zinto ezingayilethi profit ezidonsa abantu ufaka i-airtime ufaka ugwayi athi umuntu bethi nhla yo amanzi abanda kanje uphinde ucrossa namaphoyisa ufake namabhodlela ambalwa kabhiyo bandayo i-black label ne-castle uthi jobe athi bethi hla umuntu naka amanzi abanda nansi igogi liyashisa kulezi insuku yabo nhla nako phiyo bandayo wena waziyo ukuthi obani abaningi abadlulayo lapha abaphuzana uthi gwa fake nga5 ubhiyo ungalanda amakeso wonke ufake la uzoboshwa fake nga5 yabo fake nga5 uyibekele mkhulu phela mase ngiboshwa njenga ngiyazi mkhulu ukuthi ukhona wena mkhulu ngeke kodwa kufanele sibaprovoke kufanele sibaprovoke ufuna sisise ngaphezulu kwabo uyabona yebo mkhulu hlaliphe kakhulu but ke ngiyabonga i-advice yakhe hayi ungenhla hayi umqondo wawuphiwa mhla uzalwa cause njengamanje yazi ungithushisa ngezinto ade engayinawo ukuthi yizona engazenza ukuthi ibhizinisi lami lisimame. Iyona ke into engahamba endaweni etendeni lakho lelo hayi likhwama hayi khohla leli khwama